ake kuthiwa njengamanje umuntu unamathenda noma umfundisi noma uyafisa ukunyonyobeze kuwena yes uyenza njani lento yayiletha imali noma fanele usebenze kulekelele iyakulekelela kahle kahle ayikho into ekufanele ikulethele imali ngakasho ngelinye ilanga dokotela ngathi abantu bathi balanda magundane alethe imali igundane lidla isidwedwe igundane lidla iphepha enjani igundane izolethela wena iphepha nalo lifuna ukulidla Dumane ya dumezizwe Gisho ngambiza mbizweni Yoswanka kubanja mancane nsizweni Umlaphi wendabuko Dr. Khehlelezi Dr. Khehlelezi Wayibona phezulu kodini Lapha abantu njalo busuku nemini Dumane ya dumezizweni Gisho ngambiza mbizweni Yoswanka kubanja mancane nsizweni Umlaphi wendabuko Dumane yatumezizweni isihlahla somdlebe nontela mzimba bhejembeje mfazone empandla inhliziyo zamadoda ebomvu nabasethethe nabasenyimba nemkhonto kwazikazi indaba ikhala amanzi dictionary indaba ithi umndeni nginibingelele nonke South Africa yonke lapha nikhona ngithi dumelang lekai dumelisa ngithi mina molweni lapha nikhona njengamanje usibukayo usibuke ese Eastern Cape usibuke esempumalanga sithi madekwane kulaba sevenda siyanibinga sininda sisho kanjalo masingena kanjalo singena ngelanguage zonke zase South Africa namhlanje ke ngiphakathi igama lehlelo Isintusami Khehlelezi okhuluma kade nangigcina phakathi ku YouTube namhlanje ke ngithema cha ake singaloku sikhuluma ngokhehlelezi kuphela kodwa kubalekile ukuthi masi South Africa sibheka izinto zethu zonke sibheka abantu abase South Africa abantu esiphila nabo abanye abelaphi bendabuko abelaphi noma abathandazi nabo abalenzayo lo msebenzi wokwelapha namhlanje ke ngigijime kakhulu ngaze ngawufika ezweni lasenquthu lapha ngangena khona laphana ngase ikolweni ngaze nasendlini ezintsha ngangena phakathi ngabuya nomfoka Mnyaka Mnyaka CM Mnyaka uDr Mnyaka owaphakathi endaweni yasenquthu inyanga edume kakhulu ke enizokhumbula ukuthi kuyasebenza kakhulu noKhozi FM cishe unyaka wonke gelekeqe enizwile emasontweni amabili adlulile ike yavalelisa lapha noKhozini kusigiya ngengoma laphana noZimdola ebengena ebusuku yaphinda ngene nalaphana emini nayo uZimdola namhlanje ke ngimlande ngathi mina ngifuna ukuthi abantu njengoba behlala bekuza ukhuluma uKhozini FM ngicela ukuthi namhlanje bakubone ngqobo ukhoma bayibona ke le ndoda idume kakhulu ngemsebenzi emihle kakhulu emunye osemagaloleni amahle masibheka umlando wabantu abayenzile ngoba abanye bahlala bethi ukhehlelezi cha akumina ngedwa enginomlando omuhle kakhulu kodwa nginayo le ndoda namhlanje ngithema ngayilanda ngathi kukhona into engifuna ukuthi ungitshele yona ngoba ngiyakuzwa abantu beyikhuluma beyibabaza lento mabeyikhuluma nga-understand ukuthi ngifuna ukuzwa ukuthi yini lena engaka abantu abayibabaza sikhuluma namhlanje ke sikhuluma ngokhamba Lwenhlanhla ukhamba Lwenhlanhla masikhuluma ngokhamba Lwenhlanhla ukukhumbula ukuthi abantu abaphuzayo njengamanje bakhumbula ukhamba lwesizulu namhlanje ke asike siyikhiphe esizulwini siyongena phakathi straight singene enjuleni kodwa ngaphambi kokuthi siye lapho ake sigijime siye lapha na sithi le ndoda izethule isitshela ukuthi ubani wakabani mfoka Mnyaka siyabingelela futhi ake sibingelele dokotela ninjani siyaphila khehla lami kunjani hayi sikhona nokho buke kukhathele mfowethu kufanele umsebenzi bewubhizi sehla senyuka emhlabeni silapha abantu siyaphilisa ngibingelele ke abalaleli nababukeli balolu hlelo luka dokotela olukhulu kangaka Isintusami cha ngumfoka Mnyaka mina la enquthu endlini ezintsha ngasemgazi esikoleni ingibizile nje le ndoda yathake uzobonwa abantu ngiyajabula kakhulu futhi ngiyabonga ke ningibona ngihlala ngizwa nje ngipongoloza kule radio ngipongoloza nithi ngabe inkosi sohlangana naphi nalomuntu cha namhlanje ke indumandumane enzile amandla yathi ayingisondele kuwo lomsakazo omkhulu kangaka Isintusami la ngibukwa khona ngamehlo ngiyabonga right mbukele emakhaya njengamanje lapho gogo okhona uzokhumbula ukuthi ikhona into ozongenzela yona eyodwa nje cela umzukulu wakho cela ubaba wakho cela umama wakho cela umkhwenyana cela umakoti wakho ekhaya ukuthi nangu ukhehleleze ekhuluma ngento eyodwa lapha engayi-understand ukuthi uthini ukhehleleze ukhuluma ngento eyodwa kunento ebonakalayo lapha esayidini kuwena ebomvu ngicela ucindezele ibutton elibhale subscribe if you do that kunesibusiso okufanele usithole in other words usho ukuthi uyasiphakamisa isandla ukuthi I need your blessings kama lami ngudokotela uKhehlelezi njengamanje ake ngigijime ngiphuza amanzi wami ngibone ukuthi ngiyaphi ilanga likhupha amazolo dumane yadume esizweni hlahla somhlebe unosidela mzimba bheje phazona empandla hliziyo zamadoda ayibomvu
khonto kwazi igazi idibanisele nyama Dumani yathumezizweni isihlahla somhlebeno ndlela mzimba bejembeje mfazone empandla inhliziyo zamadoda ayibomvu nabasethethe nabasenyimbane. Mkhonto kwazi igazi ndaba ikhala amanzi dictionary ndaba ididi umndeni lalela ke uyena ukhehlelezi lokhuluma ngitholakala njalo ngomsombuluko lwesibili lwesithathu eThekwini endaweni yaseVerelem ngolwesine ngisegoli 379 Bilikicane Street ePhinville eSoweto. Izigubhu lezokuhlala kuthiwa igubhu ziyabulala ayibulali umuntu ungezwa ngabantu bekurobha. Igubhu ziyaphilisa, igubhu ziyakha, zikhona ezinhle zikhona ezimbi, khambi siphila ngalo. Sasiphinde sabuya njalo siyanimukela bonke abantu asebefikile njengamanje babukele emakhaya. Welcome back, this is Isintusami hleli nayo udokotela Khehlelezi dictionary indaba ethu umndeni. Right, siya straight namhlanje into esikhuluma ngayo sikhuluma ngokhamba Lwenhlanhla. Okokuqala ake sibuke njengamanje kunomuntu osekhaya oyibuza ukuthi kahle baba Mnyaka yini ukhamba Lwenhlanhla. Uma singayithatha lento sithi sibeka nje singayinabukenisi singene deep down. Umuntu osekhaya njengamanje uModel C kunalabantwana ba Model C abangazazi izinto bafuna ukwazi makukhulunywa ngokhamba Lwenhlanhla. If you can explain too, sikhuluma ngokhamba sikhuluma inhlanhla but combine these things zibe u2 uthi ukhamba Lwenhlanhla. Ngifuna ukwazi ukuthi kahle yini le ngiyabingelela futhi okwesibili. Ukhamba Lwenhlanhla dokotela into evula inhlanhla zomuntu. Kuke kwenzeke intombazane ifunde ibe ne degree ne honors ne diploma kodwa umsebenzi ngawutholi kanti kukhona ukungcola enakho naye ngeke sazi ukuthi iyakutholaphi kodwa mayithola lukhamba iliphehla ikhuluma nalo ithi ngifuna umsebenzi ngifundile ngigogodile kodwa umsebenzi angiwutholi iphalaze igeze mawukhuluma ama Model C uthothi ayikwazi ukuphalaza uzogeza nje ngalo lukhamba uzoqaqeka izinto bese yakwazi ukuthi ke uthola umsebenzi nempumelelo ukucace la ukuthi uselisebenzisele lukhamba Lwenhlanhla ngoba luyisambulo liyangibulela izinto nje straight eyivalekile. Khonto engidida udokotela. Yes. Bonke abantu noma ngithi 60% of izinyanga uthi moyohlola kuyona ifike ikutshela ukuthi geza, qhuma, phalaza. Yes. So njengamanje wena ukhuluma ngokhamba Lwenhlanhla. Ngifuna ukwazi umehluko phakathi nogeza, qhuma, phalaza, chatha. Nalo lukhamba lwakho. Ake ubona umehluko lapho. Ake ngikutshela umehluko kwalolu khamba masikhuluma ngoqhuma ngogeza ngokuphalaza. Lolu khamba uyageza ngalo, uphalaze ngalo, lubanda lunjalo. Lunjengobulawo kodwa ube ngebona ubulawo. Olwasekuseni uphalaza ekseni intatha kusa ngalolu khamba. Ake kuthiwa ekseni intatha kusa ngisemsebenzini. Luyeke phela ungalisebenzisi. Isong ngilisebenzisa nini? Uzolisebenzisa mhla wathola ithuba layo lasekuseni. Ake kuthiwa nje off mina ngihlala ngisemsebenzini njalo kanti mina ngiyisebenzisa nini lento? Kusho ukuthi ngoba phela wena uthi ungayithathi. Ungayithathi dokotela ngoba uzoyenzani? Ngoba nakusho ukuthi wena usebenza ebusuku njengekhandlela njalo. Wena ubi nayo indawo yasemini wena. Yonke indawo yakho isebusuku. Iyangidida dokotela lento ngoba ngifuna ukuthi umuntu umbukelo esekhaya uyalifuna lo khamba but inkinga ukuthi la ahlala khona usindisiwe noma akafuni ukuthi abonakalenza lezi zinto wenza kanjani? Uzolithatha lukhamba eliphehle elikhulumise ecwenge etinayigeza elifakela kageza. Khona igama elingididayo mawuthi wena liphehle uchaza ukuthini? Ukulikhulumisa ukhamba ngezindlela uthatha amanzi ufaka ebhakedeni. Ebhakedeni bese thola into eyinduku noma eyibhaxa eliphehle lolukhamba. Umsebenzi walo kahle ojulile okwenzani lelukhamba? Olokuvula inhlanhla kuwe. Ake kuthiwa ngazala ngembethe. Awu mawuzongitshela ukuthi wazala wembethe lungisa phela leyo ngubo yakho ukuze kulunga ayihlangana nalolu khamba lekuzala wembethe. Akuhlangana nalolu khamba Lwenhlanhla. Yini enamandla ukuzala wembethe nalolu khamba? Kuyadepend ukuthi ukuzala wembethe kwakho kulungisiwe noma kulungiswanga. Ngeke ube namandla akuthule nje. Uma makuthiwa angekulungisanga so akunamandla. Ungeke kusize kunalokho uyothukwa nje njalo uhlathuka. Uthuka uba abantu bethu uyathakatha bethu uba nebhadi nje mawunaleyo nto leyo. So kufanele ngi-unlock. Funa kuyilungise ukuze bikwe khanyise. Yona uyayenza leyo nto. Angiyenzi sidalo leyo nto leyo. Yokuvula ingubo. Yokuvula ingubo angiyenzi. Kuyinyanga nje pho indaba ungathi. Inyanga nje ngeke ngazi yonke into. Khona lokho engithi angikwazi ke mina straight. Yikho lokho. Yikho ke lokho engingakwazi. Before ngigoqe nje ngikubreak. Lokho kunyothi wena uyakulapha kakhulu
yini nje lokho kunye beside Ukhamba yini okunye ake kuthiwa umuntu uyafika udla amaphilisi eHIV and AIDS ngoba ngeke ngizwe abafundisi abanye bayasho bathi banazo izinto zokulapha iHIV and AIDS uyayilapha yona masikhuluma ngeHIV yitshe nje lelo ke uma walithwala ulithwele iyadambiswa kuphela le nto ayiqedwa ayipheli akekho eqedayo leyo nto awukwazi ukuyiqeda angikwazi sidalo icancer sekukhulu kakhulu lokho sekufuna abelungu abakhulu baka science kahle wena le izifo engikubuze zona ziwu4 wena ukwazi 1 lezi zinye lokuyikhipha ngiyayikhipha impela ngoba ngifuna ukuthi ngiyazi into engingayazi shothi sesingathinta ungizwe yena ongasichazela next time ngoba yena nayo inyanga mhlambe khona nginika khona kulezi zinto ezintathu engithe angizazi yebo hayi siyabonga baba Mnyaka ake sigijime siyophuza amanzi khona umbuzo before sivale khona umbuzo engisafuna ukubuyela kuwena ngoba manje ake sigijime siphuza amanzi lawa ngoba nanka impela ngathi usuthanda nokujuluka siyabonga amen Ubani yangu kule sidumileyo Ubani yangu kule sidumileyo Professor Khehlelezi Obitume ngekubalelayo Amandi mhlaba wonke Situ Professor Khehlelezi Akho lukwala lo Alright, sesifinde savuka tukutuku sesibuyile njalo siphakathi igama lohlelo Isintusami. Welcome to the show. Igama lami ngudokotela Khehlelezi ngihleli naye udokotela Mnyaka lapha esihleli khona. Bukhoma sisendaweni yase lifestyle, emzo lifestyle endaweni yasemahlabathini everele eThekwini ungenza ukuthi uphesheya uyafisa ngelinye ilanga ukuthi kuzofika endaweni yase lifestyle. This is the lifestyle lapha si relaxa khona sihlale nje kube mnandi uthola ukuthi sixoxela istress ya distress. Uzokhumbula ke ukuthi ngomhla ka10 ngomhla ka9 kuApril ngizobe ngilapha endaweni yase City Hall save the dates ngomhla ka9 April ngizobe ngisendaweni yase City Hall ngizobe ngikhona from 7 ekseni kuze kuyokuthi ntambama ngizobe ngikhona lapha kanti ke ngomhla ka15 ngizobe ngiqala inkonzo yephasika 15 16 17 sizobe silapha endaweni yasesigodlweni straight emahlabathini eThekwini siyafisa ukuthi ube khona ngizokugeza inyawo ngoba kuyafuna ngelinye ilanga ipride yehle noma ngeke ngehlise nje nginika abantu isibusiso ngibageze angeke ngithumele uzobugezwa yimina inyawo uze nawe ukuthi ngizokhipha okweshumi ngoba ngake ngasho ngelinye ilanga ngathi lalela izinto zakho zibanjwe uwe ukuze uphumelele wena obamba izinto zakho ngokuthi ungiphuphile ebusuku thema ungiphuphile ebusuku kunento okufanele uzoyiqhumisa wena ngokuthi uzonikela uthi mina mkhulu ngakho konke lokho enginakho nakho ngizonikelela ukuthi vele ebusuku mangilele ngiyakubona ngiyabonisa do that lalela ke njengamanje before sivale inkulumo yethu enhle kangaka namhlanje ezokusiza because vele moyibuka le video kungenzeka ukuthi le ndoda izokusiza ake siye kuyena njengamanje sibheke ukuthi kahle Mnyaka ngizwile mangidlula ngendlela ngizwa ngabantu bedlula bethi ukuthi hey lapha nenquthu kunezindle ezingangenwa kuwe angazi noma ukuthwala noma uyathwalisa noma uwone izilwane unazo lezi zilwane zikhona emkhulu zikhona impela lezi zilwane unayo lento hayi khona lento ngiyaqala ukuzwa umuntu evuma bukhoma lento yenzani lento le kuya ngokuthi ngifuna ukuthi yenzeni niyaxoxa nayo ngoba nginendlu lapha encane ekuthiwa igogogo ibhaliwe nangaphandle ekuthiwa igogogo ngenomba nesidaka sididekeli khona hayi kodwa ngeke ngifise ke sididekele khona sibone ukuthi sofika kube njani masenzeke sadonseka nje sengisho ukuthi ake kuthiwa uyafika uKhehlelezi uzoyifuna lento naye kofuna ngiqale ngimethule sengisho ukuthi uyakwazi ukumnika umuntu uthi hayi ngamabusiness wakho ngiyamnika umuntu uyayirentisa noma umnika nje ufuna nje uyithathe niyobhekana nonke nobabili naye ubungozi bayo yini hayi abukho ubungozi kakhulu ufuna uthenga amasi nje ngiza nawo kuwe mangizothenga amasi mawuzoyilanda nje ufuna uqala uyiphakelisela ekhaya lento mangiyithatha kuwe kahle iyaphakelwa noma inemithetho awusalali nomfazi noma wenza umuntu othe ungalali nomfazi akuyona inyanga leyo ifuna ukujabula yodwa leyo nyanga ngalinge uyivume leyo nto mpanisho nje umuntu 3 days ehloniphela umuthi omnike wona
makudlula 3 days aqhubeka akhanda ingane ekhaya ebaleni. So lento le wena iyayiletha imali noma umfanele usebenze wena noma ake kuthiwa njengamanje umuntu unamathenda noma umfundisi noma uyafisa ukunyonyobeze kuwena. Yes. Uyenza njani lento? Iyayiletha imali noma fanele usebenze kulekelele. Iyakulekelela. Kahle kahle ayikho into ekufanele ikulethele imali. Ngakasho ngelinye ilanga dokotela. Ngathi abantu bathi balanda amagundane alethe imali. Igundane lidla isidwedwe. Igundane lidla iphepha. Enjani igundane izolethela wena iphepha nalo lifuna ukulidla? Mbukele ekhaya njengamanje niyabona ke sinodokotela Mnyaka singalanda kuze kusephandle ekseni masinayo le ndoda kodwa njengamanje ke ezinibona ama contact details akhe khona. Please don't call me uthi ufuna inamba yakhe. You can see the details are right here. Ngicela ukuthi mawumfisa ufisa ukuthi ukhulume naye konke kade sikukhuluma kuumbono wakhe thina no abaka Khehlelezi asihlangene nakho konke kodwa silethe yena njengenyanga esicaphune kweminye emsakazo emkhulu kakhulu. So uvo nembono yonke into mawuya kuyena uya at your own capacity. Thina ne team yam asihlangani ungabe sewuhamba uthi Khehlelezi no uya kuyena njengodokotela esimlandile sabuka ihistory yakhe izinto azenzile ezenzela abantu ezinkulu bebuya abantu besixoxela ukuthi mina into ngayilanda enquthu mina ngayilanda kanje ngenza kanje but lokho esingakufuni ukuthi sicela Khehlelezi ubusikhombisa ukuthi ubani nayo ilandile into nikhumbula ukuthi abantu bane privacy angeke sihambe sidalula amagama abantu kodwa into esishoyo ukuthi sijabule kakhulu umuntu esimletha la siyaqala simverify eqala masithola ukuthi uhlalaphi into esingayifuni ukuthi akulaphele emgwaqweni akulashwane emgwaqweni yakwakhe mawufuna ukuthi uthole usizo uye kwakhe la uzomfica khona umthole khona uNkulunkulu anibusise baba Mnyaka ungathini athina amanamba akho mawungafuna ukubanikeza abantu ngizobanika ngilapha empumelelweni endlini ezintsha enquthu inamba engisebenzisayo nje kakhulu yomsebenzi ithi 079 079 720 720 77 90 eyomsebenzi ke leyo namba siyabonga. Ungeke ukwazi ukuthi unike omakoti le personal ngoba kungenzeka ukuthi bakhona bakuthandile. Hayi ngikahlela ngalapho ngiright. Meaning uyabathanda uyabafuna. Hayi angibadingi labo ngise right kakhulu. Awufuna ukudla imali yakho nabo. Kusho ukuthi bazele enye into kanti akuzwele lento ishoyo udokotela. Kuzele imali noma kuzelwe mina angisazi. Till we meet next time siyabonga kakhulu ungakhohlwa ukuthi ucimdizele ibutton elithi subscribe siyakuthanda ngothando lwalava ekhaya usitshele ukuthi wena ufila kanjani comment on our comment section. Bye.